1 2 phakama wena. Yes, ungaphakama nawe xa ufuna uphakama. Phakama no2. Abuthi hayi maningashiyeke. I want to help you. Ngakusiza. I want to help you. I want to help you. I saw you celebrate engagement. Mange ngibona celebrate engagement. Ngezwa ufonela uanti wakho uthi anti sengi-engagile. Ngiyithola intombi yamaphupha ami. Ihlale kunjalo ba. Now, before 2 years ago, ube nomntwana. Umntwana wakhona intombazana, but now umama ke naxabana, manixabana nomama ke wena wathi makabuyisa umntwana azohlala nawo umama ke wangafuni ukumbuyisa umntwana. Manje niyalwa nomama ke because umntwana une disability. Umntwana une disability. Wathi wena kumama ke lento isuka kowabo. Lento ye disability uthole omunye manje nale ifihons ogqirha bathi nayo une disability. Kunjalo baba. So 2 of your children bane disability. 2 of your children bane disability. Okay. I want to help you because the Lord said to me, I must go kunyaka ka 2002. Wathuma ongcwele 2002 waphuma ekhaya wayohlala kwa-aunty uyofunda khona. Yebo kwakunjalo baba. Waphuma ekhaya wayohlala no-aunty. Ngaphuma ngayohlala no-aunty. Wayofunda khona. Ngafunda khona nje. Wafunda Ngihlala khona nje. Ubuhlala khona yonke leminyaka. No ngaya khona ngafike ngahlala khona. Waya khona wahlala khona. Wafunda khona. Ngafunda khona. Wenza yonke into khona. Bengifana nokuthi ngihlala khona. Ubufana nomntwana wakho. Yebo. I want to help you because I go in the realms of the spirit. Ngibona abafana abathathu. Bona amantombazana amabili. And the Lord said to me, kabantwana baka-aunty, mawufika wena, wafike wahlala khona, wakhulela khona. Mawukhulela khona yonke into ubuyenzelwa ngu-aunty. Kodwa uthi umoya ongcwele kimi kwafika isikhathi la ubungakwazi ukulala khona. Mawungakwazi ukulala wawune problem yokuba ebusuku ubungathi uyaxhuzula, wathathwa wasiwa enyangeni wayochazwa khona. Mawuyochazwa kule nyanga khona, le nyanga yafike yachaza la ngaphambili. Kwakunjalo baba. Yachaza ngaphambili. Ngayenza into eziningi lapho. I want to help you. I want to help you. I want to help you because the realm of the spirit, I saw you. Uhleli kwa-aunty esithi u-aunty kunenyanga efuneke niye kuyo. Xa nisiya kule nyanga, le nyanga yafike yakuhlamba, yaqeda kukuhlamba, yakufuthisa, mayiqeda kukufuthisa, yabe seyikugcaba Okay, masiphume lapha. Yakugcaba la yakugcaba khona. Mayigqiba kugcaba la yakugcaba khona.
kwathiwa lala nge-underpant for 5 days. Walala ngale underpant wabe seyizoyithatha anti sithi kuthiwe funa kubuye naye enyangeni. Yebo bekunjalo. I-problems zakho zaqala lapho. Problems zakho zaqala. Since then, once a week, uvela uphakame isulamaneste yakho ivukile. Kube ngathi ena kukhona umuntu wesifazana. And lo muntu wesifazana uze mhlophe avela fika lale nawe once a week, every time once a week. So uzamile ukuhamba yonke indawo kodwa leli phupha lipheli kuwe. Once a week kuba khona umuntu wesifazana ofika azolala nawe. Uyafika njalo ngephupho lo muntu. Njalo ngephupho. And mayifika niyakhosta pro-onta baya. Hola masuda. Ngiyazama angazi kuvele nje kuyazenzakalela. Kuyazenzakalela. Wena xa uphaphama sekumoshekile already. Uphaphama sekumoshekile already. Mawuphaphama. Kodwa ngifuna ukuphinde ngibuyele umva. Wena xa kuqala unyaka uyawafonela uanti wathi auntie sengimfumene umaqondana. Since umfonele wa-engage enterprise aphakame. Kuyabheda. Bheda kakhulu. Ayithi su. Oh. Nginamahloni ngale ndaba. Akwenzeki lutho. Hayi since kuqale lo nyaka nje ngathi ngiyapropose nje sekuloku nje kunjalo. Not naka ayikasta bra. Ngizama konke namapilisi nje kuyafana. Shayahaya. Toka tusha. Faluta bra. Shomia atopa. Kesto prantopa. Mamela, as I'm talking to you now, ngifuna ukuyongena kwi-cost ye-problems zakho. Umuntu omthembile. Umuntu okukhulisile. Umuntu othathe umzimba wakho wayowufaka kwi-altar yabathakathi wathwala ngawe. Wathwala ngabantwana bakho. Kuthiwa wena soze ube nomntwana, abantwana bakho bonke bayoba yidalwa. Njengamanje induku yakho isezweni labafileyo ebumnyameni. Uthi umoya ongcwele kimi ii-problems zakho zonke zaqala xa uthatha usiwe enyangeni. Njengamanje ngiyongena la u-anti wakho ahleli khona. As I'm talking to you now, hear me and hear me well. Ndiyongena kumntanakho oqala, ndiyongena kumntanakho wesibili. Ayizuphela i-3 days imisipha yabingelulanga. Jesus. You don't hear me. Githi kuwa 1, 2, 3 imisipha yabo. Hallelujah. Zuphela ingelulekanga. In Jesus. The name of Jesus. Ngiyayilula imisipha yabo manje. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Koruda Shalota Braa Katusha Keveidorigadu. Ngikaphe mfundisi sihambe siyothatha iprekhida pha. Ayiphakama. Siyoyithatha manje. Ya, ngifuna ithi karusha du. Keduta ontaba. Keveya.
manje umshile endlini. angizwa Ufiance umshile endlini manje. akwamele. Oh, shara. Kola botatu. Anyway, mangiphume ngiya prophet. As I'm talking to you now. Now. Sibambe ngaphambili. Kalo shaba. Pai korikadush. Kate. Shapi papa kada. Phuma manje. Ngikhupha lento ngiyoyifaka ku-aunt wakho. Ngifuna ifike ingene kuye ngaphakathi. Njengoba iphuma kuwe izolala nayada yofa. Akekho umuntu ozomsiza. Ayikho into ezomsiza. I have spoken. I am the son of Makatosha. I am the son of Lipatosha. Jesus. I am the son of Baakodasha. Hallelujah. I am the Memiakoda. I am the Blanco Sutaba. I am the Milato Shakota. Pokatu. I don't care ubuzoyapi akekho umuntu ozosusa lento. No one. As from now iyaphuma manje iyongena kuye in the name of Jesus. You are delivered from now in Jesus' name. Sit down. Now someone somewhere